Ngibingelela abangcwele ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Siyambonga namhlanje lo Nkulunkulu osisizile wasigcina ngomsa wakhe. Nako sihlanganyele nabazalwane endaweni yase-Emelo. Omi phambi kwenu kusesenguye uThando wakaSikhosana omthandayo uNkulunkulu. Kungomsa wakhe bazalwane ukuthi silibize igama lakhe ngoba ngalo siyanqoba, ngalo sithola amandla. Ngakho ngithi uJesu uyinkosi ngoba uyayisiza impilo yomuntu. Kafushane nje singakahlukani sibheka izwi kaNkulunkulu encwadini kaJohn uchapter 12. John chapter 12 bese siyawuqala ukufunda nje ku verse 24 bese sigcina ku 26. John chapter 12 verses 24 to 26. Ungesafindi nawe Jano. Litholakele lifundeka kanjena 24. Ngiqinisile ngithi kini uma inhlavu kakolweni iwela emhlabathini ingafi ihlala yodwa, kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakulondela ukuphila okuphakade. Uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, uBaba uyakumazisa lowo. Siyakhuleka. Izwi lakho Baba Mnini Mandla wonke elaphulela nguwe libusise namanje, lithole indawo ezinhlizweni zethu, lithole indawo Mnini Mandla wonke, kube kufanele usiyale ngalo namhlanje, usisole ezindleleni zethu eziphambukileyo. Namanje Mnini Mandla wonke ngithulisa yonke imimoya evukuzayo ngegama likaJesu, ayinasisabelo kule ndawo. Khuluma Baba, silalele thina manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Liphakanyisiwe namhlanje ngithanda ukuthi ke sishare nayo indaba. uNkulunkulu namhlanje afuna silalele sizwe yena. Mhlambe omunye uyazibuza, ingabe impilo yami ifaniswa nembewu? Ngekuphala lelizwi lasifunde khona uthi uJesu uma landisa abafundi bakhe akhuluma ngokufa kwakhe. Sisho njalo isihloko lapha phezulu, uthi ngiqinisile ngithi kini uma inhlavu kakolweni ingafi, uma iwele emhlabathini ingafi, uma umtshali
umtshali noma umhlanyeli aphonsa inhlanyelo yombila emasimini ulindele ukuthi emva kwesikhathi bese uyavuna, ulindele ukuthi emva kwesikhathi bese uyadla, kepha akazi le process ukuthi ithatha isikhathi esingakanani noma kwenzekani. Kepha abanolwazi olungcono bathi le mbewu uma iphonsiwe emhlabathini iqale ibole, uma seyibolile bese lo mhlabathi kuba nalokhu okuthiwa nge-agriculture ama-nutrients adla lokubola, bese le mbewu iyoqhuma emva kwezinsuku ezithize. Izwi likaNkulunkulu uma lishunyayelwa emabandleni sihlezi silalele lifike lithole indawo enhlizweni yomunye nomunye, komunye lishaya phezulu lindlule angezwa ukuthi bekukhulunywa ngani, athi umaphuma mfulathela abuyele ekhaya athi mina ngimzwanga lo mfundisi bekathini kanti namhlanje, kungoba le mbewu ifikile yahlala yadlula phezulu yangaweli phansi yabola izokwazi ukuthela. Isho njalo izwi kaNkulunkulu kudingeka ukuthi bese iyabola izokwazi ukuthi ithele izithelo. Uma seyibolile iqala ukuthela izithelo bese umhlanyeli uyajabula uthi ngizodla ngoba bona sekuyakhula. Umntwana kaNkulunkulu uma izwi kaNkulunkulu lifinyelele enhlizweni yomuntu lafike lahlaba lashifta konke bekhona, laklina yonke into beyingcolile, laguqula isimo besikhona, bese kuba khona ukuthokoza. Uzwe umuntu athi nginoJesu wami uyaphila kimi, ngiyamuzwa enhlizweni yami uyaphila. Kusuke sekuqhume le mbewu bese kuba nezithelo azilindele. Izithelo sizibonayo sizibona ngani? Uqala ukudumisa athi uJesu wami uyaphila, ngiyakwesabani wanqoba ithuna ngoba yafa indodana yomuntu. Imbewu uma iwele enhlizweni yomuntu, izwi kaJehova uma selingenile, uma selikuthintile, kuba khona izinto ezenzekayo, kuba nezibopho ezidabukayo, kusuka konke ukusola, kusuka konke inzondo, kusuka yonke inhlebo, ngoba selitala ukubola lezwi kaNkulunkulu kuze kuthi qhume indumise enhlizweni yakho, bese uthi ngimbonile ayihlanze yami impilo. Ningibona nginjena namhlanje ngingumama omusha ozelwe kabusha ophendukile. Kungani? Kungoba uyeza enhlizweni yakhe iphelile inzondo, aphelile amagqubu, akasenawo amagqubu, kepha sekuba nezithelo zothando ezikhulayo empilweni yomuntu. Amen. Utsho njalo uJesu uthi uma ezwa izwi lami, uma umuntu ezwa izwi lami uyangilandela. Uma simthanda lo Jesu siyakumlandela, akaphoqi muntu Jesu. Wenza kuba ichoice yakho ukuthi uzikhethele wena ukuthi yiphi indlela ofuna ukuyithatha, yiphi indlela ofuna ukuhamba ngayo. Omunye mhlambe angathi i-right mina le yami engiyiphethe ngoba iyangisiza, kepha omunye angathi i-right engiyithathayo ngamukela inkosi, ngifuna ukuhamba naye, ngifuna ukuphila naye, ngifuna ukuphila ngaye. Ngithi noma ngilele yena ngivikele, ngithi noma ngihlezi nabangani bami ngibafakazele ngaye. Uma umuntu engithanda uyangilandela. Pho wena namhlanje ulandela bani? Wena namhlanje uhamba nobani? Kepha abamthandayo uJesu, abaphendukele kuye, abazinikelele kuye, abavumile ukuthi le mbewu uma yiwa okuyizwi kaNkulunkulu lenza umehluko empilweni yakho, bahlezi naye, bathi thina siyohamba naye noma kwenzekani. Simbonile abasiza abantu, simbonile azisukumisa izishosha. Pho thina sibobani ukuthi singamlandeli? Uthi wozani kimi nina nonke nikhatheleyo. Awukakhathali kule ndlela yakho. Funa namhlanje ungathatha lo Jesu,
ilula kaJesu. Uthi ijoko lami lilula, olithwalayo sozasindwa. Ngoba mawuqala ukusindwa ubiza yena, uthi Nkosi ngisize na umthwalo wami ususe kimi, bese ngithwale lakhe ijoke ngoba lilula. Uyakukusiza uNkulunkulu. Uma inhlavu kakolweni iwele emhlabathini ithela izithelo, wena uthela ini namhlanje? Mhlambe kulomzalwane ohlakaza abanye, obakhuluma kabi, bathi benza lokhu wena uvele, bese uzane yakho iagenda, bese ukhuluma izinto ezingekho, uqamba amanga ngabanye, uthi ningamboni enza sona, ningamboni enza namhlanje sona, ningamuzwa cula kamnandi kangaka, izolo ngimbonile enza ukuthi nokuthi, ulokukhuluma amanga. Wena uthela ziphi izithelo namhlanje? Kepha abaphendukayo endleleni, abavumayo ukuthi izwi lakho lahlaba inhliziyo yami, izwi lakho Jehova langiphendula, ngasuke koneni ngenza ukulunga, ngahamba endleleni kaJesu. Namhlanje uthi abangithandayo, wena uthanda ubani namhlanje? Thina abanye sikhonza abantu namhlanje singazi ukuthi ekugcineni basijikela. Sikhonza abangani namhlanje singazi ukuthi uma sekunzima bayasibalekela. Sithembe izihlobo, uma sekunzima ziyafulathela, usale wedwa. Kepha namhlanje uthi uJesu abangithandayo bayangilandela, abangithandayo sishiya izindlela zethu sihambe noJesu, sithi sihamba nawe Nkosi, ngoba sizwa uthando lwakhe enhlizweni zethu. Namhlanje wena uthanda ubani? Uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, uBaba uyakumazisa lowo. Namhlanje awuyidingi le favor from uNkulunkulu. Uma simkhonza lo Jesu, uma simthembile uJesu, uma sikholwa kuye, uthi yena uBaba uNkulunkulu uyakusazisa thina, uyasinika that favor esiyidingayo, ngoba umusa wakhe wanele bonke. Abashoyo bathi uJesu inkosi, bese ubehlisela umusa wakhe. Kepha uma siyawubheka ebantwini soze sithole that favor, ngoba siyawukhonza abantu sikhohlwe uNkulunkulu. Uma sikhonza abangani, lo musa ngeke siwuthole, ngoba siyawukhonza abangani sikhohlwe ilo uNkulunkulu. Simfune makunzima kuphela, simfune izinto mazibheda. Kepha abangithandayo usho uJesu bayangilandela. Ngisho noma izinto zingahambi kahle siyamlandela uJesu. Ngisho noma sekulukhuni siyamlandela uJesu. Uma sema kwelinye lamalanga sathi uJesu inkosi, silandela yena. Singabheki isimo esikuso, silandela yena. Singabheki ukuthi izwe lithini, silandela yena. Singabheki ukuthi abantu bayasihleka, silandela yena. Singabheki ukuthi abangani bethu bakhuluma kabi ngathi, silandela yena. Sikhohlwe ukuzikhukhumeza, sihlala kuye. Sikhohlwe ukuhleba abanye ngenxa yezwi lakhe. Uthi abangithandayo bayangilandela. Wena namhlanje kuseni kulomusa kwenzela wona, ulandela ubani? Ungaba kuhle enhlizweni yakho uthi Nkosi, izwi lakho lahlaba enhlizweni yami. Namhlanje ngithatha le step sokuthi ngiyakwamukela. Namhlanje ngithatha lesinqumo ekukwamukeleni kwami, ngilandela wena, ngiyokhonza wena wedwa, ngiyozwa izwi lakho, ngilalele lona, ngilenze izwi lakho. Ngingasadukiswa umuntu, ngingalalela abantu. Ngoba thina abantu kwesinye isikhathi siyalahlekisana, thina abanye abantu kwesinye isikhathi siyakhohlisana, sibambelelane. Kepha namhlanje Nkosi ngithatha lesinqumo sokuthi ngilizwile izwi lakho, lihlabile enhlizweni yami, laguqula konke kimi,
lasusa lenzondo benginayo, lasusa lamagqubu benginawo. Ngingasamthandi umzalwane oseduze kwami ngenxa yomona, ngimzwela umona. Kepha namhlanje izwi lakho lishintshile isimo bengiphila kuso, bese uyamlandela yena. Kuye yedwa ongukukhanya kwethu, kuye yedwa osinikeza amandla amasha. Uthando lwakhe luyamangalisa. Uma umamukele yena, lithi izwi kaNkulunkulu wehlisa uthando lwakhe, bese uyasisingatha. Ehlise ingelosi ikade imini nobusuku, kuthi kukho konke okwenzekayo umoya wakho ngcwele, bese ukhuluma nempilo yakho, bese uyalungisa. Uma bowungenzi kahle, bese uyalungisa endleleni, ngoba ungumntwana kaNkulunkulu. Namhlanje mini uNkulunkulu yedwa oyakusisiza. Uma inhlamvu kakolweni ingafi, uma iwele emhlabathini soze ithele izithelo. Uma izwi likaNkulunkulu lingenile enhlizweni yakho, ungadebeseli, ungathi ushaya indiva wangathi awulizwanga. Zinikele kuNkulunkulu uthi, yebo Nkosi, uyibonile inhliziyo yami, ubonile ukuhamba kwami. Namhlanje izwi lakho liyangiluleka, liyangilungisa. Namhlanje ngiyaphendula, ngiyazinikela kuwe. uJehova uyakuba nathi. Wangathi uNkulunkulu namhlanje angaba nathi, asisize. Izwi lakhe lifinyelele enhlizweni yakho neyami. Izwi lakhe lisiqinise, lisikhuthaze, ikakhulukazi ukumkhonza yena. Uma ukholwa kuye, mlandele, uhambe naye, ngoba uthi yena uNkulunkulu uyakumazisa loyo omlandelayo uJesu. Uma singabafundi bakhe, uma singabantwana bakhe, uyakusinikeza amandla, asiphe uthando. NoNkulunkulu uyakuwazisa lokho, uyakuwazisa wena, ngoba akubona ungumntwana wakhe. Asenzeni intando yakhe kuphela. Kukho konke sivume kuthi Nkosi, sasikude, sikude nawe, kepha izwi lakho ngoJesu lasisondeza kuwe, samamukela yena. Nathi namhlanje sinegunya lokubizwa ngabantwana bakho. Wangathi uNkulunkulu angaba nathi namhlanje, abusise izwi lakhe lithole indawo ezinhlizweni zethu manje kusephakade. Amen. Ukuphila leli izwi lakhe likuphila, likuphila izwi lakhe likuphila, Sisekathandaza impazamane kulungile.